Azi ukuthi lento ngizoyibuza kanjani. Kodwa ke sekunesikhathi eside engidla ngaphakathi. Angazi ukuthi ubaba uzosizwa kanjani. Kodwa ngiyacela ukuyibuza. Ndodana yazini. Ngiyaphuthuma la ngine meeting efanele. Baba ngiyaxolisa nje ukukhuluma izinto eziningi. Ngicela ukuvela ngihlala phezu kwendaba. Baba ngiyacela. Lento engifuna ukuyibuza ibalekile. Hey kodwa ngiyabona lento engathi izodinga nje isineke nencazelo. Yebo baba, idinga isineke nencazelo. Awu kodwa ndodana yawe manje ngiyaphuthuma manje mina uyazi nawe ke futhi ke angikho kude kulezo zinto. Khuluma noma wakho noma ukhuluma nabantu e-officeini. Uyabona nje manje mina ukuthi ngiyaphuthuma ndodana.